Mgungu elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu Eyo, abadala. This is Ngeke Home ngihambe Run ngedwa with ngizalwa ngihamba Mageba nabantu PMB. abadala. Mawungibona we Mageba. This is Home Run with Mageba. Mawungibona we Mageba. Bekelela nawe idladla. Eyo, this is Home Run with Mageba PMB. If ungibona, shout out bafethu umemeza igama Mageba, we Mageba, we Mageba. This is Home Run with Mageba PMB. Angithi uyangithola. Hola hola bafethu, ngiphinde nginibingelele bafethu. Njena ukuthi angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlale ngingahambi ngedwa. This is Home Run with Mageba PMB. Umjida wakhona eMgungundlovu bafethu, umntwana akafikile noMabonga. U-Ene khona eXaka mgwaqo bafethu, ngendlela ewumoja embali ediyeni eCaluza bafethu, ngiphuma khona eMpophomeni kaHaza kanjalo eMafakatini, ngiphuma khona eHowick eMasangweni, ngiphuma khona kakhulu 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 eNtabamhlophe esikhothe emtshezi ngiphuma khona. Ngithi angithola, this is Home Run with Mageba PMB. Angihambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala. Angithi angithola, namhlanje ngifuna sikhulume ngale nto yobunuku. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi mfethu ube yinuku, ungabi ungakuvumeli lokho noma ukwenza akunga-affect-ika abanye abantu. Yayizwa leyo nto, angingamosheli thina isimo sokuphila ubunuku bakho. Yayizwa leyo nto. Into engiqonda ukuyisho la, hlampe nihlala niyarenta la enihlala khona, nihlala nibaningana, angithi angithola, nisebenzisa i-drain eyodwa, umpompi oyi-one lapho, umpompi i-drain la ngaphansi, angithi angithola, la kuchithwa khona amanzi yabo. Ibuhlungu lento kanjena-ke. So mhlampe wena futhi laba abanye bakhona ohlala nabo banamabhakede endlini, uthole mhlampe yabo unebhakede endlini, mhlampe wenzayo uchitha khona izinto, mhlampe ugeza izitsha, uyakaze uchithe kuleli bhakede yonke into yabo. So mhlampe ugcina usuchitha namathambo kuleli bhakede lakho, oma-teabag, yonke lezi zinto, iy'nto ey'kanjalo mfethu. Mase uyasuka nalo lelo bhakede usuyolilahla kuphi? Lapho kwi-drain. La mathambo lawa asala khona la, ileshandisa ama-teabag, uphuthu, izinto amakhasi amaklabishi, zonke lezo zinto uyayibona leyo, namazambane kuhlangahlangene, o-anyanisi khona la kuhlangene, uyayibuka yonke leyo nto. I-drain iya-block-eka lapho mfethu and le nto mayinuka gcina isinuka i-drain, uyangithola? Iyanuka i-drain, inuka lezi zinto wena mfethu ngendlela ewumoja. Manje lento igcine ingena emanye kwamanye ama-room, ama-room ethu, uyangithola leyo nto, igcine inuka kabuhlungu yabo. Ukuhlala nabanye abantu sometimes ngeke ngisho ukuthi abantu abayithandi, kodwa kubalulekile wena mfethu ukuthini ucabangele nabanye, ukhumbule ukuthi awuhlali wedwa. Yonke into oyenzayo i-affect-a nalaba abenza ngendlela e-right. Uyayizwa lento engiyishoyo? Ayikho into ebuhlungu njengaleyo bafethu, ubunuku nje, ayi lento yobunuku nje bafethu, asizameni ukuthi siyinciphise. Akekho vele-ke ongalona inuku ngendlela yakhe, kodwa zama ukuthi unciphise ingagcini lento i-affect-a nabanye abantu abakeceleni. Uyayizwa leyo nto, abangahlangene nobunuku bakho. Leyo nto ayifunakali bafethu, ngiyathanda ukuthi hlampe silekelelane lapho kuleyo nto. Enye into ehamba nabo ubunuku wena mfethu, ngizothini, ile nto yokuthi amasokisi awuwawashi, mhlampe uyasipana, unokushaya isokisi elilodwa mfethu the whole week awuliwashile isokisi, ulihlabile manje lesokisi, wabuya wakhumula wabeka laphaya, kusasa yilo lesokisi, ulesithathu yilo lesokisi, ulesine yilo lesokisi, ulesihlanu yilo lesokisi. Ah bafethu, asizameni nanokuthi yona mfethu, cha, sizame nje nanokuthi siy'nakekele thina, ayikho into ebaluleke njengaleyo. Uwashe i-under mfethu, ushintshe i-under, uyiwashe i-under uyibeke laphaya, uwashe ithawula ulibeke lapha, ayikho into ebaluleke njengaleyo bafethu. Enye into ebuhlungu kakhulu ihambisana nabo ubunuku futhi, ile nto yokuthi umuntu afake umunwe la, awufake umunwe elokhu ethe la ekhaleni, faka umunwe ekhaleni umuntu mesethi, uyayibona lento engiyishoyo, faka umunwe ekhaleni mesethi lahle lento laphaya, jika angayigezi izandla, angenzi niks. Usebona mina ngiphethe hlampe ikota noma something edliwayo, ha Mageba nje ayami, no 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 no, awuzongipha bites, sekukhipha zona lezandla akade ey'fake la emakhaleni, ekopa amakhala. Ngiyangithola. Aphinde afake nemuno la ehlweni. Sothi uzogobholota ihlo ngomunwe ususa lezi zinto ezimhlophe ey'hlala la ney'mbici ngesandla. Eyi uyamtshela umuntu ukuthi sekuseni, umtshele kahle umjita ukuthi noma ngingayena-ke umjita ngiyalinganisa. Hhe mfowethu unento la ehlweni yabo engekho sharp awuzame ukuthi uyisule mhlampe ubambe noma indwangu. Yazi uze umtshengise mfethu ubambe la isikibha ukuthi awenze kanje. Ah, akenzi ngale ndlela omtshengisa ngayo. Uthi eyi ngiyabonga wayidlala nje yami. Yini leyo nto? Ubunuku obunjani lobo mfethu? Uzophinda futhi lapho uzoxhawulana nathi ekugcineni. Uthanda nokuthatha o-five unjalo uyaxhawula wenza yonke le nto. Eh, angisakwazi bageba. Hawu mfethu. Hayi bo, hhayi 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 hhayi. Asiyicabangeleni bafethu, sicabange sicabangele nabanye abantu. Uyayibuka yonke leyo nto ngoba yonke lezi zinto ozenzayo wena mfethu uyabuka ubhizi ulokhu ubulalana namakhubu la aphuma obovu yonke le nto awugezi izandla ubuye uzoxhawula thina. Sothola i-corona game two i-corona 2.0 phela uma kunjalo ngobani nina esenhlanzeko sibalekile kwabanye benu uyabuka kanti leyo nto ihamba ihamba ikhawathe thina ekugcineni singekho sodwa. Please bafethu lento yenhlanzeko bafethu anizame ukuthi akuse sithi ukuyikhuphula amazinga mfethu vele ngeke sibe perfect. Akekho vele wakwaba nje uqondile kuyona yonke into kodwa awuzame nje yami ukuthi lezi zinto uy'gweme mfethu yabo. Nanokuthi wena mfethu mfethu umuntu akope amakhala mfethu mese kuthiwa hhayi nawa ama-orintshi, anibambe ama-orintshi kudliwa ama-orintshi manje. Hawu usehluba le orintshi ngaphandle kokugeza izandla, usehluba le orintshi orange hwa orange uyahluba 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 i-orange qhamuka omunye hawu mfethu ubhayithi lapha angithi lo akabonanga izinto ade zenziwa lo mjidi ubengekho ngalesi khathi ekopolota amehlo ekopolota izandla ngeminwe engayigezi nezandla useyafika lo yitshela ukuthi lo mjidi uqondile ngendlela ewumotsha hawu nja yami awungihlephulele phisi lapho i-origin useyambambela ufuna liphi Phela awazi wena ngani uyitshela ukuthi umjita uqondile uzokuthatha phela udle nawe kanti usudla ini wonke lama-germs lawa aphuma emahlweni aphuma emakhaleni phume yabuka nje bafethu ezinye izinto kumele siy'gweme nakho-ke ukuhala akufunakali uma umuntu akumele ube umuntu ufuna yonke into ukuhlala akulekeleli izigweme nje ubonge yeah, sometimes ukubonga kuhle kanjani ubonge ngisho ulambile ubonge ngisho ulambile ubone ukuthi eyi mhlawumbe bathi bakofarishe eyi qe mfethu nayi igawula sikushiyelile ubonge nje ukuthi hhayi qe nami ngigrand bafethu ngimoja hhayi noma ningabulala ngeke kube nankinga ayikho into ebaluleke njengaleyo manje wena awubongi yonke into uyakhomotela baze bakufakele oshevu abantu ngesimo sokuthini uyadla ufuna yonke into kanti awugweme nje mfethu yazi uyigweme nje uyibambe nje kuthiwa hold your horses hhayi ukuthi yonke into evelayo uyabibela kuthiwa nakhu lokhu uyafaka hhayi bo ngishiye ijuice laphaya okay ngizoyithatha usuyophuza leyo hhayi bafethu anigweme Ngiyabuka. Abanye benu anigweme nogwayi enibabhemayo mfethu. Qhamuka umjita esethi hhayi awungishisele la nawe awumentshisi usuyashisa. Awazi why engayishiseli yena lo gwayi. Ngiyabuka. Mina angiyisebenzi leyo nto mfethu uqhamuka usukufika kumina nje usuthi hhe Mageba mfethu awushise la. Ngizokubuza ukuthi why ungayishiseli wena? Ufuna ukushiselwa yimina why? Ngoba kade uyephi washeshe wabuya wena starring esikhulu. Uzoshiselwa yimina ugwayi wena uba wena. Umuntu nomuntu uma eshisele futhi uma kuwukuthi uyashisa nawe ngendlela yakho shisa owakho ugwayi. Usungangiphasela-ke mina-ke hlampe uma usushayile sengingawubona ukuthi ekuseni lo mfethu hhayi cha uyayidonsa le shayindisi ngempela iyavala. Uma uzotshela mina ukuthi hheyi qe uzonika mina ugwayi kuba uthe ufuna ugwayi angifune gwayi mina usuqhamuka usufika nogwayi kumina. Yemageba qe awushise lapho zishisele wena. Ingakho bafethu kumele niqaphele nibheke zonke lezi zinto ey'kanjalo mfethu ungavele nje ube wena nje uwuhobolondela. Hhayi, hhayi ayifunakali leyo nto. Zama ukuthi unciphise uyibheke phela nawe njengehumusha ukuthi sekuse ziphi ziyaphi yabuka. Ungabi inuku, ungagombondeli, uthande izinto uphinde futhi uyinakekele. Leyo bunuku-ke nje ayifuneki. Uzame nje ukuthi ungabi inuku mfethu, uzame ukuthi nawe ube moja, ungalokhu ufaka neminwe emakhaleni, eyi man, hlwa. Bamba lezi zinto ungamane uthole ithishu mfethu uthi ngethishu yabo. So understand-ke lapho ukuthi akuseli isosha leli, hhayi lezi zinto ezenziwa abanye abafowethu especially enye i-tribe engeke ngiyisho i-wrong kakhulu bafethu ayifunakali leyo nto. Ngiyacela bafethu siyibheke i-home run noma Geba P_M_B angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa and ngohlale ngingahambi ngedwa. Umfana kaFikile noMabongo u-Ene angithi wangithola ngiphume eXaka Dambuza kaMgwagwa. Sikhothemtshezi Ntabamhlophe ngiphuma khona ngako-discount bafethu. Ivale nja yami, ivale nja yami. Ungu-elephant angithi angithola. Gcwala. Gungu Elephant.